Uyazi wena Ntunsula, nawe wena Nsumpa ivalihlo, iyadina kabi lento yenu yokuthi uma ngabe niplana nihlanganisa le mihlangano yenu engacacile yenkohlakalo yobumenemene lobe nabuletha la emculweni, bese nifake igama lami ngale ndlela enilifaka ngakhona. Ikakhulukazi wena Nsumpa ivalihlo, angikwazi ukuthi yini inkinga yakho ngempela, ungisuka ngani nje ngempela, ngoba angazi lutho nje phakathi kwami nawe okwaba isiqibe nangelinye ilanga. Kodwa namhlanje ukwazi nje ukuzobuza imibuzo efana nale oyibuza kuNtonsula yokuthi yini yona umgube. Ngiyadideka-ke uma ubuza umbuzo ukuthi yini yona umgube, ngoba kwawena nami ngikwazi ungelutho nje, kwade wasuzama iy'nto zakho nje zingakuhlanganeli, yabo. Kodwa namhlanje ukwazi ukuzobuza mina ukuthi ngiyini, yabo. So nje lento yenu eniyenzayo yalobuphixiphixa enibenza la emculweni, nihlulwa abanye abafana ngengoma, bese niplana lezi zinto eniyiplanayo, nibuye nize la kithi nizosichapha ngenhlamba sibe singazi ukuthi soneni kunina. Iba ngesidina abafana bami, ngoba nihlulwa kontanga yenu ngengoma, senibhayizela la kimi. Nihambe kabi-ke la kimi bafana bami, ngoba niyitshethi nibalekele egwaleni. Angilona iqele lokufela iy'mbongolo mina. Wena Nsumpa ivalihlo, kade nginawe nje estudio kulamasonto adlule, uchobozela uhleke ubala la kuhle kwentombi esokeni neyikhindi zokulala zakaphepho. Awuzange uze ukhombise inkinga, kanti mfana unenkinga kodwa ufela ngaphakathi. Angazi ukuthi inkinga yakho yini. Into engawe uyayenza wena, ngawufuna udokotela nje ozokugunda le nsumba ekuvala ihlo ukuze ungibone kahle ukuthi ngiyini mina, ungahambi ungibuza wena Ntunsula ukuthi ngiyini mina. Niyadina nina bafana, nize niyakhohlisana, nithi nizotrend uDisemba wonke kuze kushaye uJanuwari. Ningobani nina? Ngayiphi ingoma? Siyikuphi thina? Yazi nganive nikhohlisana nina bafana, lemphuphe le.